amabili ka-2015 eka-2022 aqhamuka ilutho kuze kube namhlanje impumela ayikho, kodwa sekuze kwaqhamuka kwazobekwa inkosi. Ileyo nto-ke esikhathazileke abantu bakithi kakhulu, kuba uma singasizakala nje lapho ukuthi sithole ukuthi kwenzakalani, achaze noNdunankulu atshele izwe ukuthi lento isinqumo lesi usithathephi. Ileyo nto-ke abantu bakithi-ke engithi angiyichaze. Njengamanje njena nalo mama ozala le nkosi ebekile, umama nje ngizothi thina baseNdlunkulu yaseMabhubhini esingamqondi, asimazi ukuthi waqhamuka umfana wabuya naye eGoli nje lo umkhwenyana wakhe, uyise walo mfana wabuya naye eGoli, nokuthi wayeshade nini asimazi. Kwafika ney'ngane ey'ntathu, amabhungu nje amadala nentombi. Kwaze kuzothi-ke lo wesine-ke kwama ezozalwa la ekhaya, uyena-ke lo othathwayo kuthiwa akazoba inkosi. Kanti thina ngokosiko lwakithi yinto nje engenzeki into efana, ayenzeki njena into eyileyonto, kuyisethuko ngokwesizwe samaBhunu. Yilezo nkinga-ke esinazo bantu bakithi njengamanje. Umaphalali ukhona uyaphila, ungamfonela noma isiphi isikhathi ekutshela ukuthi sakwenza thini lokhu. Udokotela uNokuzola Mndende uyaphila, ungamfonela manje ekutshela ukuthi cha, esakuthola thina nakho, nabanye. Ngiyabingelela abahlonishwa, mhlambe nabalaleli cishe masefikelelo babo. Ukufika kwethu la ngokuthola noma ukubiseka kule ndawo ngaphela itafula esikulona, ukukhathazeka okusembathe kwaseMabhubhini. 1, eMabhubhini ukubusa kwenkosi ezoba khona ibe ukhothanyelwe, inkosi la iphuma khona kaMfazi walotholwa isizwe. Njengaye umfowethu uqeda ukuhlala la nguyena umama wakho walotholwa isizwe, kwafanele ukuthi-ke ahambe kulezo zinyathelo, kodwa kwenzeki eMabhubhini. 2, njengechaza umfowethu, kwafika amaphoyisa asothukela mhla ka-18 mhla ka-15 azocela ukuthi siphelele eNdlunkulu kuno Bathunyoko.